singenacala unina usuku nosuku umshango please call indlala kufanele ukuthi uyadlala kuba abagcina. All right. Your time exactly 11:18. Yes, mbili mzuzu esele ngaphambi kokuthi kube 11:20 right here on Dokoza FM 101.2. Saqhubeka kakhulu ke siyacikoza khona la ohlelweni lakho uyazi njalo ngama Fridays sicikoza yebo amaciko ke hamba nayo mfana futhi njengamanje ke siphethe umthunjwa Yebo sanibona njani? Siyaphila. Hayi siyaphila nathi. Ubani umthunjwa uvela? Umthunjwa yithuna igama elila embhalweni lobuciko, igama lokuzalwa usiphelele uDlamini ngisuka eAvoka Hills kodwa ngokudabuka ngiqhamuka phansi eJozini eManyambisi. Siba khulu. Yebo. Siyabonga. Uqale nini ukwenza inkondlo? Ukubhala inkondlo mangingaphazami ngicathi it was 2008. Yeah. 2008. Mhlambe ke awubingelele ngendlela yakho ubingelele kuze sibezwe bathi mhlawumbe uzothi umuntu hayi akayishaya inkondlo umthunjwa awubingelele ngendlela sizwe. Umthunjwa yithuna uthando lunokusibeletha sihambe elide ibanga singabuzwanga ububanzi bendlela. Lunokuba ingoma emnandi engaphindaphindwa kwesinye isikhathi igagu linokushelwa yizwi ingoma ebesiyabhimba. Liyibika lokusa kanti namankankane anokuhlabelela kahle uma isekumemela ukufa. Ike yathi enye inhliziyo seyihambe kakhulu iduka ihlangane nezimbila sithutha. Ithi izwa ukuthula kulesi sifuba isacela ukuphumula. Uthi inhlanganisela yamakha amnandi uthando lunokunuka kahle. Lunokuba isakabuli lishintsha imbala lube incazelo esobala. Athi kanti futhi lube ingwiji khwebu incazelo enomqondo ocashile. Umdlalo wamadela kufa onokukuthandisa ngenxeba uphinde ukuthandise nangesikhathi sokuphola uthando lunokukushiya wopha. Uthando ngempela kanti luyini ngoba namajuba abedume ngokuhamba ngamabili agcine exabene. Sebushe bangqonqa ubumnene kwasala ubumenemene bathi lidungwe inkece. Uthando lunokusithwala lubuye lusishiye kwamnyama amahlathi kanti futhi kwesinye isikhathi lunokusibeletha sihambe elide ibanga singabuzwanga ububanzi bendlela. Lunokuthi inqobo nje mangizwe izwi nokudansa kwenhliziyo yakho lunokuthi hamba ungawabali amaqathu ukhumbula ayikaze yaduka uma iyazi indlela. Lunokuthi ihlabelela kanye nezinyoni uthi yahlehla inqama yangabuya namandla. Iginqwe yitshe ebelisha engayizolo yaluthuka uthando yalibiza ngesula. Yathi ungikhuthuze kakhulu esibayeni nasekhukhwini ibuka kumina ushiyeni. Imfudumalo yesikhashana uma ngike ngacabanga isithombe sakho nephunga lakho kubande kakhulu umqondo mawubuya bekungumcabango nje. Uthando lunokusithwala lubuye lusishiye kwamnyama amahlathi kanti futhi kwesinye isikhathi lunokusibeletha sihambe elide ibanga singabuzwanga ububanzi bendlela. Lunokuthi ihlabelela kanye nezinyoni lokuphathiswa kweqanda. Uthando ngempela kanti luyini waphika omunye wathi yena empeleni uthando akaze aluncela nasebeleni. Lunokumjikela njalo mayiseqala ukulithemba lumvule elinye inxeba. Uthi usenokuthemba uvalo kunothando inhliziyo inyanya ngisho ingoma zalo. Uthi buka nje lenhliziyo kade yayithungwa ivalwe isikhala iyagodola seziyafunda nokwajwayela amakhasa. Ithi isinokuthanda isimanxeba inokuthanda ngenhloso yokupheya. Ithi isongeso obulale ngenkemba makafe ngenkemba. Uthi ngempela uthando kanti luyini umdlalo wamadela kufa unokukuthandisa ngenhliziyo esengaphuka. Ngethemba inhlese yothando iqale kabusha umlilo uvuthe kabusha. Umthunjwa yithu. Ayi, Thunjwa. Ayingeke. Wawusiphi